Okay, bafethu, manje lo mkhulu usiyangiwarisha, ngimbona ulokhu uthule manje. Ngazi ukuthi noma usefike wabhamba vele waduka. Awuthi simzama. Sesimzama. Simuze ukuthi uthini. Wasethula kangaka manje. Yasho price ikhona ngasikhathi sini kanti ngo-1. Avala mhlawumbe ntambama ngazi. Lo wathi masheshe ngimthuke nje lo. Ayibambe. Oh, khehla lami. Oh, athula mkhulu kwenzakalani kanti? Angez? Oh, usekuyi-queue. Alright mkhulu, okay mkhulu. Hayi kulungile khehla lami, ngisacela ubuyele kumina please, ngiyacela manje. Okay khehla lami. Hayi akakabhambi bafethu, hayi. Sise-right, hayi asimlindeni. Vala lapho. Bafethu nami mkhulu usiyafona futhi la. Othi-ke simfonele. Nami ngiyafona futhi. Khehla lami. Yebo mkhulu. Zithi 24 24 10 20 10 yes 20 zithi yes awungibizela wena awuyibizi okay 24 yeah 10 yebo 20 yes 99 yes 477 yebo 00 yes 4 yeah u5 005 005 yeah noma mewuthi ukhona umuntu oseduze kwakho lapho noma i-security yebo Angez? Yebo sisi. Kunjani? Wena usiza lapho ke? Mana ke sisi scam leso ke bophani lo muntu uyi-scam lo muntu. Okay. Ngisacela nenze njalo ngisacela nibophe lo muntu please. Ngisacela umvumele engathi uyoyikhipha le mali lapha bese ubiza abanye aba-oza kwethu. I-scam leso. Okay, alright. Yes, ungakukhombisi ukuthi mhlambe khona okukhona okurongi. Umyise nje lapha ethini scam ilabantu abaqola abantu bathi benze imali esheshayo ayikho leyo nto scam. Okay, alright. Ngisacela wenze njalo sisami ngiyacela please. Okay, then. Okay, ngisacela umnikeze ifoni ke please. Hello? Yebo mkhulu. Yebo. Ya ngisacela uyoyikhipha ke imali lapha yana khehla la. Angizoba. Ngithi hayihamba ke kuyoyikhipha wena obubhedile u5 lapha ekugcineni. Okay. Alright ke khehla la. Ngathi zingamkhalela lo. Okay, bafethu ngizobuya noba part 3 ne? Ya sobuya no part sobuya no part 4 ya. Yathi mina ngibopha lona. Okay, bafethu ngisacela niqhubeke nenze njalo. Ngifuna ukulinda manje ngibona ukuthi kuzokwenzakalani. Okay. Cela niqhubeke ningifollow, like and share. Nami nosakabha lapha ku YouTube channel wami. Ngiyabonga, danko.